Namanje wageza ubhizinesi phone uyozugeze nini? Hayi ngathi ahambanga kahle. Once wafana nobhuti wakho noma nobabu wakho intombazane. Cha umumbi intombo. Hayi ngathi ahambanga kahle. Phumane endabeni zami. Siphume kanjani uletho uAfbob usaphila? Hayi ngathi ahambanga kahle. Hayi nje abafana izinja. Lapho sezimlume zamshiya nabadlali abawu3. Hayi ngathi ahambanga kahle. Uyoshada kuphi ngempela ngaleso sishwapha? Yazi wena. Hayi ngathi ahambanga kahle. Mawufuna ukubona ukuthi abafazi abanabuthongo Bohlala ungabuyi ngepayday. Hayi ngathi ahambanga kahle. umjolo unyisa ngisho izangoma. Abanikazi bedliso. Hayi ngathi ahambanga kahle. Angeke uhlala ungafebi ujola nomfana ompofu. Isinkwa simhlopha sisuthisi. Hayi ngathi ahambanga kahle. Hayibona yahlanya. Besho kuyicrash yakhe beyikhombisa wena ukuthi izokushela. Hayi ngathi ahambanga kahle. Kuphethe iMK ke manje. Uyaphela ukudayisa izingane lapha emhlanga nase South Beach. Hayi ngathi ahambanga kahle. Awukungaphuzi nje kule weekend. Ujabulisa uSathana uthenga umuzi. Hayi ngathi ahambanga kahle.